Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi lami eInimba ngomhla ka-7 October. Ayike guys, ngaze ngasishaya-ke isitina. Ngithi phela uThulani uZomane nje akhethe umakoti orongi, akhethe uZoleka. Kanti guys uzothi yayimbula nje ingubo esamangele, waqede washaya ismayili. Wathi nango-ke umakoti wakwethu, hawu ndiyakwazi wena Thumeka. Hawu guys, ushaye khona khona impela. Hhayi uyamazi ngampela. Kuyasho ukuthi baspende 20 years bewusipare laphaya kaMabandla. Hhayi-ke bekade ejabulile-ke usisi encumile ugirl. Kubonakala nje ukuthi hhayi lolu suku lwakhe ngampela. Hhayi-ke akuphelanga-ke lapho, kuthe sekubuyelwe endlini-ke uqhawe wagijima wayemotweni phela ewutshela uHlathi ukuthi lalela amalungiselelo-ke amalobolo ahambe kahle. Sungangena manje endlini konke sekugqithiwe. Ayike wabuyela-ke endlini kuHlathi uthe engena kwalilizela wonke umuntu endlini. Bambongela-ke ngokuthi usethole umakoti. Lapho-ke guys umane wathi yena uphi umfazi wami. Waqhamuka-ke guys uThumeka eshaya kancane. Baqede lapho babambana ngezandla, bakhisana in front of everyone with pride guys. Hey. Lapho uZoleka umane nje wabheka phansi waqhubeka wayeqhubela amaveji akhe wenze ngathi akaboni lutho. Uthe esehlangana-ke noHlathi passage ugirl wamane nje wamtshela ukuthi lalela ngikunikeza ibusiso. Uyazi mina nawe ngifuna siqale kabusha ipheji elisha singazondani uyazi. Kanti nje vele wena isipari sami manje. Yabonakala ukuthi impela la kaBikitsha kwakumele vele lemndeni emibili igcine ihlangene. Guys, hayi ngampela-ke kwathiwa water under the bridge. Uthe sebuyelile kuHlathi emzini wakhe. Ayi abantwana-ke bebengekho happy bonke. Uyanga-ke wenze i-special surprise, wapheka kamnandi, wabhala ukuthi newlyweds laphaya odongweni. Kodwa-ke hhayi sengathi-ke ulikamva umane nje wanyanya. Ngesikhathi nje ebabona bengena kubonakala ukuthi amalungiselelo-ke lawa amalobolo abe yimpumelelo. Hhayi-ke kuthe nje ngisho sekudliwa ukudla kwakusihlwa wacela uHlathi ukuthi eze ulikamva azohlala nabo etafuleni. Kodwa ubhuti umane wasukuma wathatha ukudla kwakhe etafuleni waqeda wahamba waya ekamereni. Thumeka-ke guys siyamazi ukuthi uma esesithathile isinqumo sakhe usithathile, akukho ukujikela emuva. Umane nje yena waqhubeka walungiselela-ke manje ingubo yomshado azoyigqoka, idekho, ukudla-ke okuzophekwa, yonke lento le. Kubonakala ukuthi lo mshado ziyawushaya guys ngampela. Ama-millions kaZoleka ayasebenza ngampela manje. Umshado usuzowenzeka. Dakho blue. Bakithi ulikamva unqene ngisho nanokuthi aprithende. Wamane wasuka wayohlala kwenye indlu wabalalela ngendlebe kuphela ukuthi balungisa kanjani amalungiselelo omshado. Uthe sekusebusuku kakhulu-ke hhayi uThumeka waxosha bonke abantwana wathi abahambe beyolala. Wakugcizelela ukuthi-ke uHlathi usezobuyela ekamereni elimfanele. Washo ukuthi ulikamva sengabuyele ekamereni lakhe. Okusho kona phela ukuthi uHlathi ubekade esebenzisa ikamero likalikamva sonke lesi sikhathi ukuze phela aqala ashade naye. UThumeka manje-ke belala ndawonye. Guys, ayi ngithuse kakhulu kakhulu uThumeka. UThumeka sengathi-ke guys umane wakopela ugirl zonke iy'ndlela zikaZoleka lezi zayisiheha uHlathi. Uthe nje yabona njengoba esisemshadweni uzowenza isiqiniseko sokuthi uZoleka Thumeka. Guys, Zoleka Thumeka. Ayibo leyo ndaba. Umane wahamba ugirl wayothenga i-night dress eshibilikayo guys. Yabo labo siliki laba. And wenza isiqiniseko sokuthi i-red lo mbala impela wawugqokwa uyena uZoleka udadewabo. Hey guys, uthe uHlathi methi nhla ngaka left ubona usisi ohamba kancane okugqoke ngisho iqhokisi elincane uzanenwa ngasembedeni. Methi unyusa amehlo hayibo ushaye i-night dress lo muntu emfushane. Wathi mekhuphuka etshela mhlawumbe uZoleka hayibo uThumeka. Guys, angifuni ukungasho, I'm sure naye uHlathi uqale nje wathi ukuskipha ibhithi inhliziyo yakhe hebona ukuthi ayikhona mani. Sengathi ugirl umane washift igear usuke kugear number 1
wamane waya straight to gear number 6, wangafuna ngisho nanokuthi athi gear 2, 3, no, umane nje wathi from 1 wathi to the last gear. Anyway, hhayi akupheli lapho-ke guys. Ngapha-ke sengathi-ke naye uzoleka ziyamshubela laphaya endlini ngoba phela uLazarus umene wathi akashaye i-love gesture njengoba nje kade ethwele kanzima ugirl, kumele ebe khona kumalungiselelo amalobolo e-ex yakhe, ubaba wengane yakhe ezoshada nosisi wakhe. Wathi nje njengoba sebehambile bonke abantu akamenzele idina engqingqayo, amthelele newayini anethezeke. Guys, bekuhamba kahle, angifuni ukungasho. Konakale ngesikhathi nje eseqala kuLazarus ekhuluma ngokuthi kuke kwafika uLwandle laphaya ezogeqa amagula, esho ukuthi yena noyise basizana kanjani ukusebenzisa phela i-laptop yaseKhosela Tech ukuze basize uma wabo lo bekade sezoboshwa alahlekelwe nawo umsebenzi. Wakhuluma lonke iqiniso ubhuti, wangashiya lutho. Usiyabuza-ke uZoleka ukuthi okay, isinqumo-ke usithathile wena sithini? Wathi ungakhathazeki, yonke into ngiyihendlishe mina. Wathi kanjani? Ngoba mina i-CEO yala eKhosela Tech ngeke ukwazi ukuthatha ama-decisions ngingekho mina. Wathi kukhumbule phela inkampani yami sisi, so kumele vele ngenze isiqiniseko sokuthi yonke into ngiyayiqikelela ngenkampani yami. Wathi ungiqashele lokho manje ukuthi wena uthathe iy'nqumo, kanti akusimina yini i-CEO. Wathi ngicela bandla siqhubeke sidle sikhohlwe iy'ndaba zase-ofisini. Wathi lalela, sengisuthi bhuti, yazi ngamane ngasutha. Waduba guys idina yakhe ebi-special eyenzelwe uLazarus uZoleka, ngenxa nje ukuthi uthathe isinqumo engekho. Hhayi futhi ukuthi bekade enethezekile naye uZoleka, bematasatasa ngamalobolo lawa kaThumeka. Manje kuLazarus wathi akamane ebambe intambo eyedwa-ke. Ugirl ufila offended-ke by that. Lapho-ke guys, labantu bakwi-love relationship-ke angazi nanokazi nanokuthi-ke isazoqhuba kahle yini, njengoba nje uZoleka esekhetha ukuduba edutshiswa into encinyane nje, which means mhla kwenzeka into enkulu-ke uyowenza njani ugirl? Uyodivosa njengoba edivosa uHlathi. Guys, sengathi girl uneconsi kwanabandla, uyashesha ukucasuka. uLazarus kuyomele-ke afunde kusayimanje-ke ngoba memshada kumele azi ukuthi ushada nhloboni yomuntu wesifazane. Umuntu nje onethempe encane kumele nje amjwayele ngoba girl uzomdlisa ama-flames. Njengoba nje-ke useshade kaningi ubhuti, ngiyacabanga nje ukuthi sengathi naye ukubekezela akakwazi inhlobo ukubekezela uLazarus, angasheshi kangene kulo mshado ngoba udivosa kungakapheli ngisho u7 days mekuwukuthi ngampela izinto egcina engahambi kahle, baxabana njalo benoZoleka. Guys, and okuwesi labantu baney'mali zabo bobabili, akekho nce ngomunye. So hayi, sengathi le i-recipe for i-disaster. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa kusubscribe and like and comment. Until next time, bye.